Hayi ke namhlanje ngizokhuluma ngodaba oluthinta umndeni. Bayazika abaningi kuyaye kuthiwe ayikho into ebaluleke njengomndeni. Kodwa iyafuna sikhulume sijule lento yomndeni. Ngoba umndeni ngeke sikufihle ukuthi uyimpande zokuzaleka kwethu. Ngokomthetho kumele ngabe imndeni iyabambisana, ngoba imndeni isuke iyicycle yokuzaleka kwalesibongo salekhaya going forward, ukuze uthi nawe mawuqhamuka kwezinye izibongo uthi ngiqhamuka kasibani thiwe awu cha siyamazi uyiqhawe ubaba wakho noma uyiqhawe umkhulu wakho noma ba amaqhawe abafowenu. Kodwa deep down mina ke ngixolele manje, mina ngiyisebenzi lento yokumakethana, ngikhulume into ngoba nakho ngithi ngifuna ukujabulisa abantu. U90% wemndeni ayifiselana ubuhle, kuzothi u10% uyazama ukubambisana. Ngisho mina ngokwami mangithi 90% nje i-count yami leyo, mangithi 10% i-count yami, yabo. So mhlawumbe nawe lapho ukhona uzongifakazela. Umndeni isikhathi esiningi ukuthanda bengabe kube ngathi bazolana nawe mangathi into zakhe azihambi kahle. Ingakho noma utshela ngomndeni kuyaye kuthiwe bambisanani umndeni, mawusushonile labantu bayongcwaba, bambisanani ni umndeni, mangabe impilo ingasavumi umndeni uyokusupporta, bambisanani ni umndeni, mangabe kuqhamuka izitha umndeni uyokulekelela ukubhekana nezitha. Umndeni nje abantu ababa available ngoba nakho down or uapproacha ukushona phansi. Kodwa masikhuluma iqiniso, bengabe uphumelela uyaphambili, umndeni awufuni. Umndeni ukuthanda mawushona phansi. Mangithi umndeni ngize ngikhulume ngisho nangabantu bakwenu ozalwa nabo. Angiphathi leyo ihlobo ubaba omncane, ubaba omdala, obani, o-aunt, omalume, ogogo, obani, angiphathi leyo. Uma ngabe uphumelela mfowethu lapho ukhona, angifuni mawunama challenges emndeni kube ngathi uwena wedwa la ukhona, njengoba ngiaddressa le ndaba ethi because ikhona. Uma ngabe ube nenhlanhla wakusupport umndeni wakho, kodwa mhlambe wakamakoti umndeni uzoba nenkinga. Mawube nenhlanhla wakusupport umndeni wakamakoti owakho umndeni uzoba. Mawuphumelela umndeni wakho u90% awukufuni mawuphumelela. Kuqala abantu bakwenu bakukhulume kambi before abezizwe bakukhulume kambi. Kuqala bakwenu bathi uthwele. Kusho umndeni wakho uqala ukukhuluma uthi uthwele, uze usho into ethusayo uthi uthwele ngabo ukuthi bona bangaphumeleli, funa kuphumelele wena uthwele ngabo, okusho ukuthi ngokwabo njengoba bengaphumeleli bona kumele ngabe nawe ufana nabo uphumeleli. And akuringi kubona ukuthi vele bengabe yenzeka lento yempilo, impilo khona kumele balwe baye phambili ukuze badonsa abanye. Manje emndenini khona abantu ogcina ungabadonsi ngoba omama abo, obaba babo, omalume babo sebesuke baletha amazwi angalungile kulomuntu owumndeni ozalwa kulendlu enye. Kanti mangathiwa bayazi, uma ngabe khona imndeni ukuthi mangabe lo econtestela ukuba yikhansela, khona imndeni ezinye inhlangano esayinayo ethi akasoze aba yikhansela.
Khona imndeni othi mawupromothwa emsebenzini isayine ithi njengoba upromothwa nje kodwa leso sikhundla ngeke uzuhlale kusona. Khona imndeni othi bengabe unemali isayine ithi imali yakho iyimali yokungcola ngoba abafuna ukuvuma ukuthi kule family inkinga zakhona necase yakhona izobreakeka ngawe ukuthi uphumelele ukuze udonse bona. Imndeni eminingi kuthanda bengabe uxakekile. Uyabona mawuxakekile uzofica bedla ubhontshisi ufike udla ubhontshisi kanye nabo bese nikhuluma kwi-level efanayo ithanda leyo nto imndeni. Uyabona emndenini before uthakathwa abathakathi mawuthenga imoto entsha uqala upretendwe abanye bomndeni kube sengazi ukuthi bayakujabulela ngemoto oyithengile kanti ibona ngqo abangafuni baze inhliziyo yabo embi iyoconnecta nezinhliziyo zabathakathi. Ngempela mfethu uyithole seyilimala imoto yakho entsha oyithengile uyithole ungasakhokheleki umuzi uthengile ngoba uboshelwe abantu bomndeni inhliziyo. Wokumtest umuntu omndeni ukuthi nje kuyena hayi mfethu this month ayikhokhile imoto yami ngicela ungilekelele mfethu ngonakho ngikhokhe. Uyozwa ukuthi uyokhala kangakanani ethi naye akanalutho omndeni. Kodwa mawusucela kumuntu wangaphandle omnikezwe uNkulunkulu nomnikezwe idlozi eligade wena uthi yazi ngibhajiwe kule nyanga owangaphandle uyofika akukhulule la ubhajwe khona. Ngibezwe abantu mina bekhoma ngemndeni. Athi umuntu hayi mina ngoba kasibanibani mina ngusibani. Lalela mfowethu uxhoma ngoba vele uyazi na ukuthi uyasabisa. Kodwa deep down imndeni bafowethu iyona eze ngisho emsamo ukushisa impepho. Kuthi kushisa impepho kuthiwe kulungisa izinto kodwa phakathi emndenini khona ukubopha inhliziyo into ongakazi uyibone. Khona ukuthi kuhlatshwa kuthiwa silungisa izinto zalomndeni kuthi kuhlatshwa kukhona abangakhululekile emndenini kuthiwe le nkomo ehlatshwa ayithengwe ubani njengoba ithengwe iloya hayi akenzeli thina wenzela yena nezilwane zakhe. Lento ukuthi wena unezilwane wena uyathakatha into eqale emndenini before iphumele kwabanye abantu. Lento ukuthi uthwele wena awunendaba nomunye umuntu into eqale emndenini wakho before iphumele kwabanye abantu. Ngithi ngikhulume leyo mndeni because umndeni bekumele ngabe kuyabanjiswana ngokomndeni. Imndeni igudi mayipretenda engathi mawusenkingeni izoba ngumsindo kube ngathi iyakulwela kanti ekugcineni ijabulile. Uma ngabe kushoniwe ogada kunemndeni ekubanga isidumbu kuyona. Bethi abanye kangcwatshwe ngapha, bethi abanye ngapha, bethi abanye ngeke ngapha, bethi abanye ngeke. Yingakho mase kubonakala omunye womndeni eyemathuneni even eminye imndeni ayikhululeki ngoba iyazi ukuthi kuyabulawana. Ngithangithinte lento yomndeni ngoba wonke umuntu ulaye khona kodwa kunomndeni asuka kuwona. Sengithi mfowethu kulowo mndeni osuka kuwona ngiyazazi inkinga obhekene nazo baba. Ngabe ubhekene nobaba omncane, ngabe ubhekene no-auntie, ngabe ubhekene nomalume, ngabe ubhekene nogogo abangakufuna abakubulalayo. Mfowethu lalela, you are not alone. Yonke enjalo siyayazi ukuthi into ezenzakalayo. Futhi into leyo ongelula uthi wena ngendlela yakho uzoyilungisa awuphinde uone ekhona lapha. Into engelula ukuthi wena uthi ngendlela yakho uzoyilungisa. Into efuna uyithathe uyishiye uNkulunkulu bese unamathela entweni ozothi mawuyenza uvala amadlebe kumuntu okuphazamisayo. Into ozothi mawuyenza ufocus to achieve your goal, not ukufocus entweni ezikhulunywa abantu. Never. Baba, kweminye imndeni ujika uzujikele ngisho umuntu olale naye iswini angafuni noma kubona. Ngiyakutshela mina, hayi ngoba nixabene. Hayi ngoba nixabene. Ukujikela ngoba yindaba ngoba uyabona ukuthi unesiphiwo esingaphezulu kwesakhe. Yini imndeni ibe nenkinga ingafuni ukubona omunye umuntu ephumelele womndeni? Ingoba bafethu once waba nemali automatically idlozi lale ekhaya lisebenzisa wena ukuthi utakule abanye abafowenu abangemuva. Kunabantu abazalwa namameya, kunabantu abazalwa nama MEC. Iyafisa iMEC ukukusiza
kodwa ngoba nihlangana nezitha nizama ukuyikhipha esikhundleni ngoba nihlangana nezitha nikhuluma engalungile ne-MEC lo zaba nayo akulona kusisa kusasa thina sobona i-MEC sithi hayi basizikana abantu bakubo kanti deep down asazi ukuthi abantu bakubo ibona abayithwatse kanzima kulesikhundla kusona ekuba kuya nabantu bakubo ngabe kwalesikhundla kusona isekho kusona kunabantu abama-mayors la bekhona bathwatse kanzima abantu bakubo abagcina bekhuluma kambi emphakathini umphakathi uzungabazi u-anti wakho imeya ungabazi umfowenu oyimeya ungabazi ubaba wakho imeya ngenxa yenu nina abantu bomndeni ayisenziwa lento ekwakumele yenzeke ukuthi imindeni ayihlangane ivikelane inqobelane iphinde futhi ichokane abanye abantu umunye umuntu uze ochophwa unkosikazi wakhe ashade naye nabaganene nabasandawonye ayochophwa unkosikazi uma sekuchokhile unkosikazi ngoba umndeni wakho uyabothi awusayifuni uphinde umndeni uzozonda lo nkosikazi okuchokhile ukuthi ukuchokhelane udinga ukuthi lo nkosikazi uchokhe lesihlobo sakhe sesilisa uphinde umndeni uzola lenkosikazi mawukuthi umndeni kankosikazi uphinde umndeni kankosikazi uzozonda umkhwenyana ukuthi wena ingane yethu uyichokheleni kodwa mawuzonda awuzondi uveze ukuthi uyichokheleni ubamba into ezincane ezizakalayo bengabe ningabonile engasolinye nengane yabo bese ucapitalize ngayo zinto kube ngathi awuphu ungalungile wena emhlabeni kanti is not about that it's about ukuthi ushintshe impilo yengane yakho uma ngabe kuyindoda is not about ukuthi indoda mhlambe wena wenza amaphutha nani cha abakuba kwendoda balwela nawe makoti ngokuthi wena ingane yabo le uyenze yaba yilomuntu senihlala esilungwini nihlala emalokishini ninomuzi ninemoto eminye imindeni ayifuni liyonto khona amakoti abaxabene nosisi basemzini abazi babangani khona amakoti abaxabene nehlobo zasemzini mawungabuza kubangwana kwaziwa kubanga ukuthi umakoti wagana le ndoda kanti le ndoda le isibona ukuthi ingcono le ndoda isivile thenga imoto yathenga ukuthi imndeni ngeke ngibezwe abantu mina bethi hayi imndeni lisi imndeni that ngithi abanye abantu kusafuneka abafunde ukukhula empilweni uma ungazi ukuthi bengabe ubulawa umuntu omndeni ukubulala azayokhala emsamo akubulale azayokhala emathuneni akubulale akhale ezihlobeni zakho ezikuhloniphayo afika akhale uphenduka into engalungile kubizwa imhlangano waku-attend umhlangano womndeni kufane nokuthi ubungazile emhlanganweni kukhulunywa eqedwe kodwa isisombulula sikho kuthi kuphela isonto lento ebithi uyalungiswa sikhilisa njalo ingoba vele kulungiswa into bengekho abantu abaxabene kuvikwa ngezinto ezincane ukuthi hayi wena wangidlula wena wangangibingelela nawe ungibingelelanga wakhombisa ukuthi unenkinga izwa nje lowo msangano loyo ukuthi impela ungaze umkhulume kambi umuntu wakini ngokuthi nje wakudlula endleleni wangabingelela uyabona wathi akakunikeze u5 rand kanti akanawo wayencisha uzusakha istory umngakho wayethe unganginiki uyabona ngitshela ngemndeni mina sithuli siyabuka siyazibona inkinga ingakho ngisho izinyoni lezi ezosigujana uma ngabe zithi ziyakuhlolela ziphele ijahle ziyemndenini zithe emndenini leyinkinga ngoba vele it's a common it's a common trend yokuthi imndeni ayizwani it's a common trend into engadinge kuhlolwa it's a common trend imndeni ayizwani ngiyakubongela mfethu uma ukuthi wena kini bayakuthanda futhi baya-acknowledge uyabona kodwa umuntu engimaze kwazi ukuwa nawe umzali okuzalayo ingake ngithi mina yabona mfethu uma ungisizile wangihloniphela umzali okuzalayo right noma wrong ngicela mfethu umzali okuzalayo umhloniphe right noma wrong ngoba for a fact ukuthi wakuletha emhlabeni khona into enkulu ayenza ukuthi ukhona uyaphila ngicela ungihloniphele yena umzali okuzalayo umntanami noma umcabanga ukuthi uyabheda kodwa ukhumbula lamazwi asho uKhimbhala angiphathi bengabe sakondla angiphathi mawusahlala kuphahla lwakhe angiphathi bengabe sakufundisa
Mangase ungihloniphela umzali okuzalayo ngoba labe ngikhuluma ngaba abanye bemndeni bajabula bafe ingane bengabi ngazwani nomzali ayizalayo kanti naba bamfuna umzali walengane bavele bangene ngaleyo ntuba bafuna ukuqeda lo mndeni niwakhayo. Angiphathi izitha beke zasola ukuthi ngazi ukuthi awuzwane nezingane zakho awuzwane nendoda yakho zijabula zife. Uyabona bengabe ithandana izixabana kuze kuyoma divorce izithe ezingangifuni ziya celebrate kuthi makuthiwa niyabanga niyalwa zibe divorce niyahlukanisa za yonke into izitha zenu zisuke celebrate la. Ayikho into celebratewa njengesitha ukubonakala ukuthi nanka lo yamuzi loya okade beyaba ngemoto eziphezulu bebehlala emzini emihle baxabene bebodwa namhlanje izitha ziya celebrate ngoba nisuke yabona nisuke kubona ninkinga ziya celebrate. Uyabona abantu ngabe bebambene izitha ziba nama chest pains if bebambene abantu bengaxabana ziba nama chest pains. Ingake ithiwe noma nifeel ukuthi within the bathroom anizwene engathi ngafihla ukuze singa celebrate izitha ngoba bengaza celebrate izitha ziyaqinisa inzonde bezinawo ziyaqinisa. Ukhumbula kubona bonke abantu abathakatha ngemithi abanye abantu ngenxa yenkinga bebenazo kuze kwaba nemimoya engalungile ehlala kubona ngaphakathi. Umuntu abe nomoya wesilwane kodwa usaphila. Uma ngabe leyo umuntu ekuzondile usuke ethuma lesilwane esiphila kuyena ukuthi asambe siyokushonisa phansi siyokuhlukumeza nawe. Inhliziyo yomuntu iyingozi kakhulu ekudestroyeni. Ungabe ukujabula ukuthi wena usundelana nomuntu onenhliziyo ezimbi. Manje ezinye zehlobo zinenhliziyo ezimbi zinja. Zimbi khona umuntu oba nenhliziyo embi eyisihlobo ubone ukuthi lo muntu lo mangathuba kuya ngokwakhe ngabe kade asiqeda asibulala. Kodwa uNkulunkulu akavumile nedlozi. Ngicacise nje le ngoba ngathembisa ukuthi ngiyothi mangikhuluma ngikhulume into ezokwenza sense. Yini ungayibreaka kanjani lento le? Wena belivela entweni ekuyisa phambili. Noma umuntu ekadvisor ungavumi ukadvisor yinoma yisiphi isidididi. Khona abantu abakunika ama advice khona uzoshona phansi. Khona abantu abakunika ama advice ukuze uye phambili. Mangabe umuntu bheka kuqala ukuthi uadvisor ubani. Awu advisor umuntu obona kahle ukuthi naye akakwazi ukuzi advisor yena him or herself. Awu advisor nobody. Unobody he or she's gonna drag you to 11 aphila kuyona. You don't take an advice from nobody. Why kumele uthathe advice yomuntu better than kuwena? Yingoba vele usukufuna ukuya la ekhona umuntu. Ukuze la ekhona umuntu mayekhuluma mulalele entweni ezo10 ishoyo ikhona le yodwa azophahluka isho embeke la ekhona. Ngokuthi vele na ufuna ukuya lapho uzomlalelela ukuthi ufuna ukuya lapho. Kodwa mawulalela unobody uzomlalela impela nobody kodwa nawe uzoya le khona ukuphi ulapha phansi nawe uzoya phansi. You don't listen to nobody. You don't make that mistake. Into eshaya abantu abaningi abantu balalela noma yini umuntu ulalela azalalele ngisho umuntu ongakufuni kodwa ethi uyak-advisor. Khona umuntu ok-advisor ukuze wena ungaqhubeki nohambo oluthathile ngoba uhambo oluthathile isiyabona into yakhe ukuthi luzowina ukuze ungawini aka-advise sakudemotivator like ingangithi le ndaba ithe ukujula engathi mawungilalela ungangilaleli ngamehlo nangamadlebe yabona kwenyama kodwa ngilalele ngamadlebe ungibuke ngamehlo akamoya uzoyithonta ngisho. You don't take an advice from nobody. Never. Ungamane uye esikoleni ngcono uyothatha iadvice kuthisha. Ungamane uye euniversity uyothatha iadvice from lecture because ilecture pressure lishayo ilihambile lolu hambo lolu. Baphelele abantu besifazane. Thi ungayiqomi indoda enje ikshele ungayiqomi uthi lo kade advisor uyamfika useyiqomile same indoda yayifuna wena.
Isibenzela izinto baba imthengele impahla enzima kakhulu sekubhlungu kuwena. Kanti wena awukhulumanga iqiniso ukuthi nanga umuntu othi angayiqomi le ndoda. Tshela. Empilweni nje baba you must attract abantu abafuna ukuthi ube yilento ofuna ukuba yiyona. Uma ngabe uba yilento ofuna ukuba yiyona, abantu abakushayela izandla baba. Emndenini mawuhlangene umndeni unabantu abawu30, izandla uyoshayelwa abantu abawu5. The rest bazokwenza izilimo. Abanye baze bakikize bekikize into engekho bese beyolala bagule baze bakhale ukuthi ngempela ingane kaSibanibani iyayithenga nemoto. Ahlukumezeke umuntu. Hlukumezeke umuntu. Mndeni, wena ugade umakhelwane inkinga yakho. Wena ugade wena abantu bangaphandle. Abantu bangaphandle sometimes ibona abakwazi ukwenza izinto engabe ngizowumndeni empilweni yakho. Ngiyakutshela nje mina. Angizokwanda kakhulu namhlanje because this is the most sensitive topic ever. So ngifuna wena we digest to yourself. We understand. Othi mawubhekene nama-Chinese omndeni, take it easy. Take it easy. Pray until you make it. Come to me and get makanda so that you can conquer everything that seems to stand in your way. Here is what I'm saying. Believe me or not, they don't call me King Paga for nothing. I know what exactly I'm talking about. You don't have to doubt me. You don't have to doubt me. I know exactly what I'm talking about. I've been through a lot. I understand this world more than I do to myself. Ngiyawazi umhlaba. Ngiwazi lo mhlaba ukudlula mina. Lo mhlaba ngiyawazi, ngwazi ukudlula mina. Mhlaba ngubonile. Uma ngabe sibamsela mhla ka16 nje December sinegaladina bonke abantu babalo makhanda bayeka yonke into kobe kuziwe la enumber 44 kobe kunezinga eliphezulu kakhulu kobe kunama performances kobe kuno red carpet kuyobe kubuswa uyothe ngena umuntu abethola a glass of wine engena lapha glass of wine nje ngena phela yona ukubhala yona inyoni hamba le carpet izongena kobe kunjani engalo langa siyobe senza insebenzo because eminye imndeni ayibulali wena ibulala izingane zakho ukuze kuhlukumezeke wena siyobe senza insebenzo emalana nezingane ngiyeza nama details ayo ngoba imndeni eminye yakubulala ngezingane mangabe ungakazi baba ukuthi imndeni izondana mode nabantu bangaphandle osibuza sikutshela ingakho nje baba maye khona amandla libiye ikhaya lakho lapho ukhona hlale ngaphakathi phuma uhambe emsebenzini ubuye ungene kwakho phume kulezi indaba zala kuma surroundings phume makuthiwa khona enziwa ekhaya elikhulu hamba uye lapho ukuze bangakukhulumi kambi hamba uye lapho ufike uhlale nabo kwenziwe makuthiwa washa izitshu wash mawuqeda ungene emotweni yakho nombamba itekisi uyigodukela uyile kwakho uyohlala nezingane zakho ufike ucelebrate nezingane zakho ekhaya yama ke thwana ngaphandle siyakubongela wena othi umndeni wakho uyilento owufisa ukuthi ube yiyo uyakujabulela awukumonezeli mangabe uxakekile badela yonke into basize wena siyakubongela kodwa ba u10% abanjalo u10% eminye imndeni uthi mawuxakekile thiwe nakho ke useyasihlupha kodwa phinde kuze bona bazokhuluma bakhulume as if abakini baze baphazamise ngisho abantu abaqhamuka ngaphandle ebebezokusupporta ngeqiniso ugolozile umuntu omndeni bathi bemndeni nini enifola la 80% enenhliziyo ezimbi nizinja abafana bami ngoba niyayishintsha lento nenza ukuphila kube nzima nina mndeni enizondanayo nizinja abafana bami nizinja angivalelise futhi ngoba lento iyangicika
khona ukukhulume ngento icingo ngoba ngiyabazi ukuthi abantu what is they are going through out there. Abantu they are facing a lot of challenges from work, a lot of challenges from businesses, but the main root of all that particular problem is from the family. It's from the family. Nizinja. Sibongo sakini shone phansi. Zinyuke zabanye abantu. You are the reason why. Animjabuleli umuntu. Umfowethu uDebile thina siqebi, umfowethu uthwele ngathi, "Hey, usegani man, mhlonipheni umfowenu for the fact ukuthi uyakwazi ukwenza imali. Uma ngabe nimhlonipha umfowenu, amandla akhe amenze wale khona, uzokwazi ukufika emdonsi." Manje nina nifune ngazuthi ningamcontrola. Uyabona mfethu uma uncishiwe amandla wokuba nento yokuthenga. Umhlonipha umuntu onento yokuthenga ukuze akwenze ukuthi nawe ube nento yokuthenga, because uyathanda uthandi. Impilo namhlanje baba, it's about money. Even idalwa zifuna ukwenzela imisebenzi. Idalwa zifuna imisebenzi, zifuna kufaka amatshe emathuneni, yonke leyo nto imali. Ngeke simakethane thina sithi hayi imali ayina value. No, ilalela kutshele mina la, it's about money. It's about money. Ngenzela mfethu wena osekhaya manje, relaxa ngikhona ngukho ngibhaka. Lezi itha zakho zakini fusakhe indaba yazo. Lezi itha zakho zakini fusakhe indaba yezinjwa lezi. Ungas entertain, focus on building your life and focus on building your kids' life. Yeah. Thandazelani ukuthi nina nithandanayo enakha nomuzi walendlu bambisanani. Nawe baba musu ukuhlukumeza lo mama uhamba uqonywa umhlaba wonke, because the more uqonywa abantu bakini abangamfuni lo mama bazojabula because bayazi vele umama lo naye ngeke ibe into yokuqonywa. Futhi ngokuqonywa kwakhe dini umama sebeyazi abantu bakini abakuzondayo ukuthi vele nizoshona phansi nizoxabana. Mangabe nixabana abafuni ilungiswe lento, bafuna ukuthatha amasayidi. Thuma kodwa kalungile. Soka masayidi ukuze iye kahle ehlathini lenqola. Ngeke khona ukungibhaka manje. Khona ukungibhaka manje. Azikwazi ukuye ehlathini ngibhekile. Gwala ngiyakufakela. Mangabe uthi awungazi mina, ongibuza kahle igama ngobhaka isibongo wanzama bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile. Bathi wathi ubhaka udawe yini? Ngingqwele phuqa phuqa imiza bafokazana ngothola lodwa lamentshise. Thuluza ngihambe nalo ngifuthi esimini. Xaba uxakile. Kusazoshuba kusangezeka noma yini. Nguma bavuke nje ngabane ngunogwajo ogwajo ayikhulile. Ngumfoka amakhanda khandi indlonhle namakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame ningasho ubusika nehlobo. Ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha amehla namalanga. Ngathini mina bathini bona kunjani manje? Angikhulumi kwi-inbox Facebook. Zwile nje phela bayakhala abantu kunenyoni nje lapha ezenza mina evula ipage yathi uKingBhaka, ayibaqola abantu o300, ayibaqola abantu o500, ayibaqoli. Hey, angikhulumi kwi-Facebook. Mawungifuna inamba yami ithi 0798130260 ina no WhatsApp. Noma wenze appointment noma you don't make an appointment. Uza kumina ngolosithathu nangolokhuzana nangomgqibelo. I-consultation fee nokuhlola yonke lonto kuba 1.5. Uyabo awuvele nje baba ulokhuzana ngoba mina ngene esigodlweni angikubuke emahlweni mase ngicabanga ngene esigodlweni ngife ngithola information ngiphinde ngivuke mangithi kufa into ebayisithongwana nje ithi ukuze kuthola information yakho. So leso sithongwana siyingozana ngoba ngelinye ilanga ngingalanda indaba ngithatha isithongwana ngingaphinde ngivuke. Ngithatha isithongwana ngithi noma sengihamba emhlabeni futhi mina ngiyohamba sakuthatha isithongwana ngingabe ngisabuya. Ngoba kanjalo mina ngeke ngibulawe izinyoni mina ngicwala ngakufakela. Ngeke ngibulawe izinyoni mina. Ngeke ngibulawe imoto. Ngeke ngibulawe abathakathi. Futhi sek ngeke ngibulawe yonke. Mina ngiyothatha isithongwana. Ngongena esigodlweni ngithatha isithongwana. Mase kumele ngiphinde ngibuye ngingabe ngisabuyayo. Sekumasha kwami ke lokho. Lento eyenzeka mangabe ngichecking inkinga zomuntu, ngithatha isithongwana, ngiyithole mase ngiyabuya ngoba sakashaya isikhathi. Ingakho ku 1.5. Ngoba nje ngivele ngikubuke nje ngithi kwaduka amabhuzu, kwaduka ini. Ingakho ngikwazi ukubaphikisa abanamanga, ngithi ayikho into ekuthiwa mawuhlola ukusho inamba, ukusho amagama abantu abafa yonke leyo nto, i-scamless. Ngibatshela abantu.
ngoba ngisuke ngiyazi engikhuluma ngayo bese ngithi umuntu othi nginamanga akangichallenge akekho ngavela ngoba imina kuphela osakwazi ukuthatha isithongwane mangifuna mangabe ngicheck umuntu ingakho mina mawuze kumina angifuni line omude ungangitekezeleli futhi mina mawuze kumina nje oba prepared ukulinda ngoba isithongwane angivusi mina base ngithe isithongwane ngizophinda ngivuke futhi isithongwane bheke omunye ngiphinde ngivuke mawuze kumina nje iba prepared nje ukulinda kancane ngoba siqagile ngiyanithanda uNkulunkulu anibusise la nikhona angigadele amakhosikazi anigadele amadodeni umfazi wakhe angagadwa wena agadwe idlozi indoda engagadwa wena igadwe idlozi bambisanani kube mnandi nizale ingane kwenziwe imali phunyelwele nithole umakhanda khanda nifike makulo sithathu thola umakhanda khanda mawungamnayo imali kamakhanda khanda ucela umakhanda khanda ngo12 ebusuku khayisa ikhandlela ubeka ishumi uyasho uthi ne bakithi ngiyacela kwalo makhanda khanda mawukuthi niyawuvuma makhanda khanda nginikezeni imali izoqhamuka imali baba yini ngiyanithanda